Mele-ke sanibonani wey'ngane zakwethu. Hawu ngibingelela nje noma umoya uphansi. Hhayi, ngicabanga ukuthi labo coach abahambe lapha, abahambe. Ayikho into abasinikeza yona, ayikho. Bayabheda nje, yabo. Number one, uGeorge McCloy, uke udlalile uGeorge McCloy but bebemqalisela ini igame, ini. Wagcina nini ukudlala uGeorge McCloy, wagcina nini, yabo, wagcina nini. Number two, bazodlalisa uNdlovu as number 10, i-first half. Bathenzeni uNdlovu, bathenzeni, wayekho into ebidlalwa uNdlovu laphana. Bavele bathola ama-yellow card nge-first half. First half benamabhokhe udlalile ube nama-moment, yabo. Mara nje oNdlovu ayikho into abayidlalile, yabo. Bese kuzoba lo mfana lo Msimango. Msimango ulidlisile wena uMaku, yabo. Badlisile igoli lokuqala nje uMsimango usikhostile big time, yabo. Wenza i-mistake ukhahlela ibhola liwa lapha eduzane. Makumele agijime avale i-space, uyigijimela kancane nje, yathola-ke igoli Nakhosi yakora, yabo. Yathola igoli yakora. Elesibili-ke ngiyazi abanye bakhala ngo-goalkeeper, u-goalkeeper ayikho into abezoyenza laphana egoli lesibili, ayikho nje. Singagxeki u-goalkeeper bafowethu, ayikho into abezoyenza. La bhola bekwi-lower shot, i-lower shot ayivimbeki kalula bafowethu, yabo, ayivimbeki nje kalula, yabo. So nje thina labo coach laba bahluleke ukuwina i-Nedbank baphumile, bazophuma kwi-Confederation, baphuma kwi-Telkom, baphuma kwi-Calling League. Obviously i-league ngeke beyiwine, ngeke beze beyiwine i-league ngoba abakhoni uku-create ama-chances, bahluleke. Ibhola labo alisigcolisi thina singabalandeli. Mina njengami nje alingigcolisi nje bafowethu. Asisacala nokukora 3 goal, 3 goal sacala nokukora. Ayikho nje lento yalabajita lawa. UVelibhaya wayengadlalisa uVelibhaya ngoba ukhona ubekhona ebhentshini, wayengadlalisa uVelibhaya. Why bebengamdlalisi? Why bengamfakanga uShinga? Kwakula left back bengicabanga ukuthi mina bazoqala ngaye uShinga, umuntu onamandla. uMaku umfishane, akanamandla, yabo. Igoli lokuqala liqhamuke kuye, benomsimango kodwa igoli lokuqala liqhamuke kuye kwi-cross yakhe, yabo. Bafowethu laba coach abasisindayo, kungazi-ke nibona kanjani kodwa nje for mina, hhayi, ngiyababonga nimathuba ababuyi. Sithathe uVeli Khumalo laphana azoqedela le season yonke, yabo. Azoqedela isizini yonke ngoba awukho umsebenzi wabo lapho, awukho umsebenzi wabo, ngiyabonga.